Africa my continent sisekhona kwaMkhize sikwaNobamba semgwenya la yeah besize ngolunye udaba ay sekuvela olunye udaba oluseceleni ke lolu daba nansi ingane esizokhuluma ngayo ingane ayina umlenze sizozwa ngomawa ukuthi kwenzeke uzosithatha nje through bese ke sicela futhi nisilekelele ukuthi khona nokungenzeka asazi mawe ngane awuzisha amagama akho igama lami mina ngoNobukhosi ngaMkhize yes ngisewineni emgwenya eBhidi yes kuthe ngomhla ka24 January 2014 ngase ngangisewineni u2014 2024 oh okay ngangisewineni nedrobheni khona imoto engihamba ngayo nami yep ngafonelwa kwathiwa angiphuthume esikoleni eFerdinand yes umalume lothatha ingane ngambuza mina ngathi yini wathi phuthuma akangangichazela efonini ngadumisa imoto ngaphuthuma khona esikoleni yes ngathi mangifika la ngimjwala ukuthi uma khona methatha ingane ngangamfica ngaphinde ngamfonela ngambuza ukuthi kanti lapha athi ngena ngaphakathi esikoleni ngangena ngaphakathi esikoleni wathi hayi sekwenzeka inkinga la ingane sewele udonga asekho sezisekliniki kodwa naye ishonile ngafika ishone simboziwe ngathi pho ubani ongekho kulezi ingane othathayo wathi umlando ngabe sengiphuthuma ekliniki ngafika ke kliniki ngamemeza wasabela ke sebembe embedeni ngathi yini wangiqhweba athi angizi ngeze ngiyabona ke nami umqondo wakhe asadidekile ngoba wangibuza lo wakuba umncane uThuphi ngathi mina ngimshiyile wathi awubethi ngiphathela ama grapes kodwa asebicikile angiboni mina sebhandishila ngisabona lutho ukwenzakaleni hayi ngoba izingane zazilaphana zazu 6 zabo 7 ngale ngayificilele kusithule yona hayi baba kwabathi ke iambulance ke isizofika hayi akuphelanga 45 minutes yafika bathi angigibele ngathi mina ngihamba ngemoto nami ngicela ukubeka imoto ngathi imoto ngahamba ngayiwineni ngafe ngayishiya imoto ngahamba ngaya eScourt mangifika eScourt safika eScourt ngabo past 4 kodwa usizo sayesathola ngo7 wayila bemlokhu nje bevula nabo bebona nabo nginesho ukuba bengabonanga indlela yalimile ngayo kodwa ngazi ke noma phansi babebhalini la ewineni base bangibiza ke bazongikhombisa indlela kalimile ngayo yes bathatha futhi mhlambi awafuthi bengamenzeli ukuthi bamjova nje wazumeke ngabe sengizidokotela nje wawento owesimami wathi wabizela inye inesi wathi ake sihambe sonquma leyangane umlenze nami ngadumala kanjalo ke kwayela ngiqalela phansi ke manje ngifona ukuthi hayibo indaba inkulu hayi benabeqeda lapho bethi kwaseko 12 lapho bethi bazosinikeza indawo yokulala mase siyavuka ekseni simnambithi hayi salala ke bathi kwaseko 7 besavuka wasethi ucela ukuyochama lo ngiyabona mina ngambamba lokho ukuthi yabo ngitshela ukuthi hayi kushuthi inhlungu akazizwa kakhulu ngoba umlenze wakhe onqamuke nje la ngathi ngiyamthatha wasewavela aquleka ngamemeza onesike ayibeza konesibangibambisa ke sambisela embedeni base bathi ekseni baletha lolunyawo bathi ngihambe nalo ngesibhedlela ngoba mhlawumbe basangakwazi ukubuyisela ngithi mina kanjani ngoba phela bekufanele ngangilalisi ke kwala unyawo uzobila kanjani bathatha unyawo lomntana akho hambe nalo ngihamba nalo ngaye eMnambithi ngafika naseMnambithi ke eMnambithi aya bazabehlalisa kakhulu babe sebemnikeza indawo yokulala bathi kodwa uzoyitiyeti khona namhlanje esahamba sayitiyeti bafike bamenza etiyeti nje ngasabela kathathu lebe mkhathi kubhibhe bephinde bemkhathi bebhibhe bephinde bemkhathi futhi amasosha afika ebusuku ngosuku lesibili Ngahamba insuku ngoba nami ngase ngididekile ikhanda ngingasanaka ukuthi ke bafika nini.
kwahamba isikhathi kwafika isosha lesifazane namanye esifazane. Kwahamba wafika uthisha esikoleni. Kwahamba kwafika isosha elilodwa lathi vele eCape Town nothisha oyedwa, thisha umchunu wakhona eFerdinand. Bafike bathi bacela udokotela okuyena akalokhunja lomntwana. Bafunda ifayilini onesi bamfonela udokotela. Ngoba bangibuza ukuthi ngiyavumana. Ngababuza mina ukuthi ke bazothini. Bathi bona hayi bathunywe ePitoli ukuthi bezobhekelela izingane ezilimele ngendlela ezilimele ngayo kuze bekwazi mhlawumbe ukuthi bazokhipha isinxephezelo. Ngathi mina okay abambize kudokotela weza kudokotela ke. Wabuza kudokotela bazokwenzani. Bachaza ngendlela abachaza ngayo. Kodwa egcineni isosha nothisha nalo dokotela lo ababekhuluma bebo3 bathi bakhuluma isingisi ababe besafuna mina ngizwe ngoba vele phela angisizwe. Yabo into izwa kancane ngeke ukuthi uyayizwa ngoba okuningi ugcina ungasakuzwa mase bethi uyibuzwile ubungazwanga. Sahlala ngoba lengane amendala yayiyolanda ilokhu imphumela yakhe eThekwini befuna eThekwini ukuthi uzodlula eqhubeke egoli. Nakho ke yena wayebuya thina sesisesibhedlela. Abayangibuza ke ukuthi omdala wenzani. Hayi ngabachazela ukuthi ke ebenza kanje. Athi amasosha azomfunela isikhala. Ngoba nakho izinto zakhe asenzekanga ngendlela. Kuze ezokwazi ukuthi mhlambe emsize naye lo. Ngathi mina hayi bebelokhu bebethi asofona makukhona sikufunayo beze esibhedlela. Ngalenkathi sidishantshwa ke ngabafonela. Yes. Beza ngemonto yamasosha bazosilanda bafike basibeka la ekhaya. Ngakusasa bathi lo mdala kovuka elethe izinto zakhe. Hayi akangavuka baze bafika bona la ekhaya ibalini. Bazomlanda. Bamthatha bahamba naye. Wabuya ke bazofona kuze kube manje abakaze bebuze lutho nje. Into ebiyenza ukuthi ke kuba ngathi manje ngithule ilokho ababekushilo kodwa akukho kwenzakalayo. Ngithethe ngimbuyisela lo ngoba unama date inyanga nenyanga. Wangibuza udokotela ukuthi umehluko ukhona ngendlela abafika ngayo. Ngathi mina cha bakaze beze. Ngahamba ngaye epolice station la kaNobamba ngayobuza ukuthi ngalinyalelwa ingane kanje. Ngizobheka umuntu kokuyena enza isigameko ngoba angimazi. Ngicabanga ukuthi ngoba mina amaphoyisa ngawafica isigamekweni. Ukuthi nami ngoba ngase ngiphuthuma lapha bathi ingane ikhona. Bathi bona ayikho into ababezoyibophela udriver. Ngoba iphutha lemonto lenzeka noma ngakubani. Abambophanga. Ayikho inkantolo ehanjwa nje. Ayikho inkantolo ehambayo. Bathi abambophanga ngoba akenzanga ngamabomu. Okay. Into abangitshelayo. Kusho amaphoyisa. Amaphoyisa la kaNobamba. Okay. Amasosha esikoleni abakade ezokwenza nje wakhona esiqala esikoleni. Amasosha esikoleni ayelungisa nje isikole. Bezo renovate. Mana ke umuntu isosha lihamba ngemoto. Imoto awusinikele leso sigabana nje, leso sigatshana. Kuthiwa kwenzekalani nje? Mlanda. Khona kwenze kanjani? Akazi mlanda. Shona nje kancane uthi nawabonana. Akasakhumbuli kahle. Imoto yamasosha yashayisa udongo. Imoto yamasosha yaluka. Yathinta kanje. Lawa lenganeni. Enganeni.